Ngicela ukubonga i-support eningipha yona, ngisacela futhi niqhubeke ningiseke kulo msebenzi. Ngicela niwuthenge mawuphuma, ningixhase nonke. Bese ngicela ukushaya isaluthi kubahleli bemicimbi, phinde ngishaya isaluthi kubasakazi. Ngizocela ukuthi ningilekelele ekufukuleni lo msebenzi ngoba isifiso sami ukuthi ngiphumelele. Bese ngibonga bonke abangisupportile kusuka ekuqaleni kuze kube manje. Ngicela niqhubeke ningeseke njalo. Lo msebenzi uzophuma mhla ka-9 April. 9 April nje impela la izobe seyidedeleka khona le CD, izobe sigcwele yonke indawo. Sizophinda futhi idlulise insukwana bese siyifaka na online, izophinde futhi itholakale i-album kaSigwili esihloko sayo sithi sawubona sithi asami. Nhliziyo yami ilengele maweni nje, nhliziyo yami ilengele maweni, nhliziyo yami